leadership lebandla akwama-department worship team, program director wethu, Ngobode yonke, abanikazi benkonzo nabancane bethu bathandekayo ngiyabingelela ebusuku ngika Jesu Kristu inkosi yethu. Kristu inkosi. Kristu yabo. Haleluya. Ngibingelele ethume labazalwane nabo bazaqala ukukhuluma nje ngizobakhohlwa. Uyenza ngisho ukubona komphakathi. Manje-ke ngicela ukuthi babingelele ithimba leli eliphekezeleyo. Umuntu useyakhula usefuna abe nama-bodyguard. Kube nabantu abamkhandayo. Kade nje ngokushelela nje ukuthi hayi bese kudala kuyanyathela usheleleke. Amen. Hamba nabazalwane-ke lana bathandanayo. Hamba nomfundisi. Ngibona ngathi uzobeka abantu abafana nolindi abantu abawosisi baze bafe. Base begugile balokhu bewosisi. Hamba nomfundisi usisiwe uMamdlovu. Umzala wami ukuzalana uzalwa umntwana njengoba nazi ukuthi mina ngizalwa kwaZulu. Uzalwa umntwana owagana eManyambeni. Ngesikhathi-ke uNkulunkulu esihambela uphosibona ezweni lakithi, wafikela emzini, wafikela ekhaya kithi, wayesedlula eyakwa-Abi eManyambeni. Kwadliwa nje emizini kade abantu bonke kwangasinda muntu egcekeni uNkulunkulu engena. Kwazalwa abefundisi kule mizi kuzelwe abaphostoli. Siyagcoba nje sigcoba abaphostoli. Siyagcoba sigcoba nje khona manje umzali sigcoba abaphostoli. Naye umfundisi sizogcoba nje masinyane sengilele uphostoli ngoba sengifuna agcoba abefundisi. Ngicela aphakame umfundisi usisiwe abheke nje abheke kubazalwane basazobuyela umbonela kusasa. Sosha-ke ngisebenza nalo lesi sengitshitshela ngazo lezi zinto engihleha kancane ngitshitshele ngazo. Amen. Eduze kwakhe uhleli umfundisi umntwana waseMabatheni, umntwana uSimangele. Umntwana uSimangele njalo ngiyakholwa ukuthi usingane kwabezimva wami. Umama wayesethole igama ngaze ngangazi ukuthi lokho usingane njalo ngihlale ngibuza ukuthi usingane kwabezimva wami. Kodwa ngazi noma nawe uyazi yes, okusalayo lokho ukuthi isizalwa lenkosikazi eyodwa umntanewethu omncane. Ngesikhathi lingena ivangeli lidlafuluka lidasilaza langamshiya naye lamshwabadela. Wayesebuye yezonkulunkulu ngokulizo wambizela emsebenzini wakhe. Umfundisi-ke engabefundisi emsebenza nabo ebandleni leli athi umntanami ngiphetha ngisaphethe ebandla umntanami sengaba umuntu nje kakhulu ongenabandla. Umfundisi NS Mbatha ngicela phakame ngibone loyo umpostoli kubiza kanjalo leyo uzoyizwa kusasa ukuthi isukaphi leyo. Then isimo umntwana uyesiwe umntwana wasemfutsheni. Laba bakwazi ukuzulu babizwa ngabantwana. Uma usubiza umntwana usubiza ngegama ukumhlonipha, awuyeki igama lakhe baze bafe. Mina nje ngumntwana wokwethemba ngiyosenife ngumntwana wokwethemba wasesompeleke bishop-ke kodwa nje mina ngumntwana wokwethemba. Umntwana ulesiwe umntwana wasemfutsheni ngake bengele emfutsheni ungokugcina babawethu uyilasibona naye akumshiyanga mali qoqotha laqoqotha nje bakaze laphuma thunjana. Manje selivake iy'ngane zethu aliyeki nokuthi uyahamba uyokudala ufike bembambe awudalwa lapha uzuwenza into ibaqoqe ibabuyise.
Loke ungokugcina kwabamethu ukuthi nje le yasuke yayifashini lethu futhi asakazi ukubona manje ngiyanqena ngiyangiyisa kodwa ukusebenzisa kule office bazi mawafika kwi-fashion noma wafika kuyini uyabona lezi ezibamba fashion thina sisibandakanye siyahluleka kuyilapho ngicela phakame ngibone ngasamanye imali sefana nje umayo phakayo isephini uqedile wagcina ngayo kushuthi-ke owesi-40 yena waba unamba 40 asekuyadlalana ibheka kathi sebenza into engasebenza amen challenge ngihamba-ke nomntwana ukaphili abantu abazibhekile umntwana uphilile umntwana ngihlushwa abantu ungalungileli labalungeli lokugcina ingabani bese bephelelwa inhlonipho because umuntu ngaphandle kokuba yi-celebrate umuntu uyamhlonipha into yokuqala ukuthi sawubona njani sungakhiphi into yokuthi awungajabula ukubona awungajabula ngangazi ukuthi ngiyokubona umntana ukwehla nje bakudumela bacela iy'thombe akenziwa njalo umuntu nje uhlonishwa ezweni lokuba umuntu because uma leyo imphatha kabi uzothi une-attitude kanti indlela oze ngayo akanayo i-attitude bengekakhona uma ene-attitude bengekaseve kuleli ofisi aseva kulo kiyo njengoba eseva nje ekhonza uphindile ungakwagwala isibongo uzalwa udadewethu uMamntwana udade wakwapostoli ungabuzi into uhambe lokubuza udade wakwapostoli upostoli engane yami nje loke udade wakhe amen waseyashada-ke washadela kwaNgandu le phezulu enhlane Afrika ekhona so uMamNgandu-ke ngokushada uyakhonza-ke ebandleni ingane yami ebandleni uyaseva nokuphuma uyasebenza njengoba ezeka nje uze ukuthi uyaseva uyena kufanele ukuthi angidrayive angisusela kabhekile kodwa kade ngiwowe futhi sebenzela ibhadini wangithatha uphele ihhotela wangishiya usihlala la ungaphumi la uyezwa yonke impilo eduze sayosebenza ngiyabuya sifike ngimthathela sahambe sekwabhuti siyafika-ke wangithatha sasisekhaya sizawabuya driver yena u-admin wami wenza ama-bookings ibhuka amafota amahhotela wenza lowo msebenzi leyo uyasebenza ebandleni uyena wenza ivision yebandla njalo uma kufanele kuthula ivision ukuthi uNkulunkulu wathi senzeni thina uyena wenza lowo msebenzi leyaphinde futhi abe unina wama-teenagers boys and girls uyena ophethe leyo department leyo approach nje ekukhululeke approach umntwana kaNkulunkulu njengoba ezela akayona i-celebrate uze enkonzweni uhamba noma wakhe uze kubhuti wakhe uze kusisi wakhe umu-approach nje futhi akazivumile inkinga mocela isithombe nje sicele nje kahle uzovuma akuhlekele akumele kahle ube naso ungakunayo inkinga ukuthi nje indlela yo-approacha isuke ingabi right wonke lela sihamba khona kufuna kuhambe kulungisa ukuthi kahle soliseka nje e-airport seka e-airport sifuna ukuyongena erestoranti ingane esithikosini 36 sicela amatafula ayifuni ukungilalela ithi nje phumula iy'bubu uyashiwe kanjalo umuntu ivekthi ngane phumula iy'bubu khabo kahle nganithi phumula wahlaza umuntu akwenziwa kanje emhlabeni cela phakame phindile nimbone nizombona sinaye size sicedele amen ne-right bazalwane ne-right asibene right ngingeza ukuthi kuyabandanyana kancane kodwa asibene right ngizodlulisa amasikane imeseji bese ngiyakubonga angibonge igama likaJesu angizukushumayela abantu besifazane ngizoshumayela abantu umuntu ushumayeza umuntu ngizokhuluma nomuntu ngizwile ukuthi ngathi sinayo into yethu sodwa kusasa
Funeka sibuye sibe sodwa phela abantu sisabe sodwa besikisini kodwa kahle yokuhlalisa kahle umuntu wesifazane. Simhlalise kahle, simhlalisa kahle entombazane, simhlalise kahle ewumama, simhlalise kahle emsebenzini, simhlalise kahle emndenini, simhlalise kahle ebandleni, simhlalise kahle emphakathini, simsebenze, simlungise, simphume, simshape, simvule ingqondo, simphaphamise. Mina ngiyibona bengaphaphamisa ngibona nje esibangihlangana naye unenkinga leyo. Njobe lokho ebamba iphuphe ngaphansi ebabushukela unenkinga enkulu ufuna ukusizwa, ufuna ukusetshenzwa noma gross umuntu gross ngendlela ephatheleyo. Abantu gross nje hambe ukudula inyawo hambe thathebeka no lo muntu kodwa ufuneka ilungiswe kuyena. Kodwa nesitele ehamba nayo hawu wazi wabakudulo phansi. Akase nje amthola umuntu ozomsiza ukuthi wakudulo phansi wena. Wohamba umuntu uyaqoka umthwalo umzimba phakama wenzani konke nje madashazela nje. So kusasa leso bese silungisa konke lokho ukuthi phaphama xokama phakamisa isifuba isiso sishone phakathi. Hamba kubonakala ukuthi nawe umuntu ehamba itiye solithola ngoba singagcina singatholile indlela oshishiliza ngayo ungazi ukuthi ithayile emoto ophathile. Sisuke sesilungisa lezo zinto-ke masisodwa leso bese amen amen. Kristu inkosi silungisele singene ekishini kube clean ekishini sipheke kahle impahla ema-wardrobe sehlukanise ikhindi kababa ney'khindi kamama ubaba angadonsa isikindi sakhe adonsa sikamama eso siphekele thayile isikhindi sabanjena namhlanje kanti ikhindi lihlangene ikhindi ayihlukaniswa sesimhlela-ke silungise yakusasa-ke leyo. Kodwa-ke sivule umhlangano wethu ngezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ngicela ukuthuma ngifuna ukufundiswa, ngicela ukuthuma mawungenayo imali ngiboleke eyami ngesikhathi bema ngenyawo uthi nakho uvuka umzimba ekufeni ngifisa ukuyisho kuwe leyo bese sengifunda-ke izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ngesikhathi umpostoli esho ngicela wena uvulele incwadi kaDeuteronomy chapter 7. Incwadi kaDeuteronomy chapter 7. Ngicela senze njalo nabuvukana ngokuvuka komzimba
Hallelujah. Thank you, Siyabonga. Incwadi kaDeuteronomy chapter 7. Angiyena ukushumayela namavesi amaningi. Ngizomshumayela ngevesi elibili noma lebili. Kodwa ngiyahalela ukuthi siwafunde lamavesi awu-8. Ngicela umekhona ongisizayo angifundele from verse 1 to 8. Deuteronomy chapter 7 from verse 1. Lapho uJehova uNkulunkulu wakho ekungenisa ezweni oyakulo ukulidla, axoshe izizwe eziningi phambi kwakho, amaHethi, namaGirigashi, ama-Amori, namaKhanani, namaPherizi, namaHivi, namaJebusi, izizwe eziyisikhombisa ezinkulu nezinamandla kunawe. Nalapho uJehova uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho, uzinqobe, wozichitha nokuzichitha, ungenzi isivumelwano nazo, ungabi namusa kuzo, ungaganiselani nazo, ungayiniki indodana yakhe indodakazi yakho, ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe, ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekulandeleni ukuba bakhoza abanye onkulunkulu. Tukuthele kaJehova ikuvuthele, akuchithe masinyane. Ngiyakubaphatha kanje, ngiyakudiliza ama-althare abo, niphohleze izinsika zabo, niqume o-ashera babo, nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo. Ngokuba uyisizwe esingcwele uJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uNkulunkulu wakho ukhethile ukuba ube yisizwe senzuzo yakhe phezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Jehova akanamathelanga kini, kanikhethanga ukuba nanibaningi kunezinye izizwe, ngokuba naniyingcosana kunezizwe zonke. Kepha ngokuba uJehova enithanda, nangokuba ebeyakugcina isifungo asifungele oyihlo, uJehova unikhiphile ngesandla esinamandla, wanihlenga endlini yezigqila esandleni sikaFaro inkosi yaseGibhithe. Thank you. Inkosi ayisisa ukufundwa kwezwi layo manje kusebenzayo. Amen. Sifuna nje umhlangano othandekayo. Uma benginganikeza i-title kule ntshumayelo bengizothi ungafi ungakabi yinto okufanele ube. Ungafi ungakabi yinto okufanele ube yiyo. Lana ukukhuluma indaba esiyaziyo, indaba yabantwana bakwa-Israyeli, kodwa-ke mina sengayikhuluma into ethi personalize izwi njalo malifunda ulenze kube yelakho, liqondane nawe, ngoba alikukusebenzela uma uyokuphushela kubantu abathile, kodwa mase kufanele wena ubenefithe kulo personalize. Njengokupersonalize yonke into edlulayo engahlangene nawe, personalize lezwi, ngoba nabantu oxabana nabo, nabantu ozondana nabo, nabantu abasuke beyikhulumela bodwa, wena uyathukutheka ukuthi bebesho kuwe. Masifuna izathu ey'phathekayo zokuthi basho kunini kuwe, unayo into uthi ubonile indlela ebekubuka ngayo, ukuthi yonke into ithatha personal. So-ke nezwi-ke ngiyacela mina ukuthi awuthathe ngendlela nje oyithatha ngayo, umuntu uthi eyidlulela wena usuhangene naye, usuxabene naye, ekhuluma into engahlangene nawe, ebhekele uyiqoqe, uyidonse, uyilethe kuwe. Ake sidonse nani-ke izwi lize kuwe ukuze lizosebenza wena, lisebenzele wena ebusuku. La uNkulunkulu ekhuluma nabantwana bakwa-Israyeli, okokuqala apostoli
kuleli verse lokuqala efundwayo ngicela uwalivale iBhayibheli lakho sami. Leli verse lokuqala efundwayo linikeza isiqiniseko sokuthi niyongena ezweni. Hawu uNkulunkulu. Ushumayele ibazalwane. Linikeza nje i-assurance. Linikeza isiqiniseko sokuthi nina njengoba nisohambeni nizongena ezweni. Uyabona ukuthi yabo ungayithatha ungayipersonalize into zokusebenzela kangakanani. Ngoba manje wena usuzothi mina ngiyongena ezweni. Mawungayenza into yakho nje. Uthi njengoba ngihamba njengohambo sengaze ngakulo. Sanibonane hadini. Njengoba sengaze ngaliqala uhambo. Njengoba nami sengize ngaba owalo. Njengoba sengajoyina umbutho. Njengoba nami ngisembuthweni. Njengoba nami ngingowebandla likaKristu. Ngizongena ezweni. Leyo nto izokusebenzela. Because leyo nto ithi doesn't matter kwenzakalani endleleni. Kodwa isiqiniseko sithi wena njengoba uswaze waliqala uhambo uzongena ezweni. Lapha abantu abathi awushumayele wena ngawugome phambi kwethu. Mina ngiya ezweni ethile lalozwe ngizokumnyama kubovu ezweni. Noma ngavuka ilwandle noma ngavuka amabhubesi phakathi ngonyama phakathi amabhele mina ezweni. Ngilanye khona ezweni ngizongena noma ngingena ngamunyawo kodwa ezweni khona ngilanye khona ngilanye khona. Awungashumayele tshela losaduze kwakho uthi ezweni ngizongena. Jesus. Kodwa Jesu bazalwane. Hallelujah. Esarabasi. Ai. Nanyibilika sashona. Akathilizana umonda. Lwawela phansi. Wathiwa wathi mina into engahamba imoto eziyi-6 zihamba kwi-direction eyodwa kodwa usilanade owathi kuizwe izizwe
Parahasheke Sebraya. Nethi iBhayibheli ungabokuthanda. Bahlangana bebizana. Abaningi. Kodwa mina ngingekho phakathi kwabo. Athi sibalade lokuhlangana nomsebenzi. Baba nomhlangano wokuphitha. Abahlangana bekhuluma ngawe. Athi sibalade dodwa. Nakhathazile. Abathi bafuna imlomo bayakhuluma. Mina ngiphi judgment. Ngifuna imlomo. Waba mina sibalade. Uthini verse 2 no verse 3. Bakhona abantu ebusuku. Nikhona ingazalwane. Ayikho into okufanele ikuswabise basho njalo abantu baseGoli. Ayikho into okufanele ikwenziwe ngokuncipha. Uhamba ushwini, uhamba kancane, uhamba uqakeka. Ngoba usimakade uthembisa ukuthi makunesizwe. Phambi kwakho. Mina Jehova uNkulunkulu wakho. Hayi wena. Ngiyozenza njani? Verse 2. Nalapho uJehova uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho. Hayi. Uzozenza njani futhi? Uzinqobe. Hayi abazwanga bas. Hayi. Wethu, Jesus. uJehova ezenza njani? Ezinikela. Uzozenza njani isizwe? Uzozinikela kama umuntu onikelwe uNkulunkulu. Amkhulu benzimvu yokuhlatshwa kuwe. Athi lo ngiphushela kuwe. Ufuna kube imvu yomhlatshelo. Uthi uJehova mase nginikele lezo sizwe. Wena oyinqobo. Wena uzenza njani? Ndamafuna sami. Nalapho uJehova uNkulunkulu wakho ezinikela phambi kwakho. Uzinqobe. Ayinqoba wena. Wazikhitha nokuzikhetha. Beswana. Hey. Lesizenza njani futhi? Peter. Funda sana sana. Ungenzi isivumelwano nazo. Hallelujah. Satana Baba. Ngithandaze bonke. Ngiyamfanele umuntu bonke. Athi uqala ukungibona. Ufuna ukufika lapha ekhaya. Ngithi hayi kulungile. Manje nje ufake ifoni ngithi uNkulunkulu ucela ungivulele lo muntu. Angene ngegate lakwami. Lona ngicela ngisi. Lona anginasivumelwane naye. Lo angimdini emzini wami. Akangangeni. Avela phazamiseke afone ngabana sibili ethi ngiyaxolisa ukuthi nakhona right uNkulunkulu. Ngoba kunabantu abafanele indlela zethu ihlangana. Ngoba enye yokulala kuNkulunkulu ukumbuluza, ukupretend, ukuzenzisa. Kunabantu abafanele indlela zenu. Ubabiza nasemthandazweni usho ukuthi indlela zami nabo esingahlangani kuNkulunkulu. Indlela zami naye ngiyahlanganisa. Singahlangani naye endleleni angidibani naye. Funda. Ungabi namusa kuzo. Anizwanga ke ngisothi mina ngikhuluma iBhayibheli elingekho. Ungenzi njani? Ungabi namusa kuzo. Ungabi namusa kuzo nabantu akungafanele abangawudeserve umusa wakho.
uSolomon irresponsibility yokwakha ithempeli. Uthi lalela mfana, uJehova ungqabela ukwakha ithempeli. Kodwa ke wena uzolakha. I-material sengiqoqile yonke into ngihlanganisile. Uma kodwa ungena esihlalweni, cela ukubona usibanibani. Anizwana nathina niyakholwa ngoba kunabantu ongekuhlale ngokuthula esihlalweni ubuse bephila. Fanele basuke nje endleleni yakho bakunikeza i-instruction ngeke ukwazi ukusa nalena ngeke uyakhe nabe sekhona naba bangihlupha laba bantu ngoba suse endleleni. Sishuyezwa ungabi namusa kuzo. Kunabantu kufanele mawenza imthandazo ungenzi imthandazo yomusa ngabo. Mawubathandazela uthandaza amahubo 35 uthi sukuma Jehova khonto uthatha isihlalo ungena empini uye kuwe ubathandazela uqondise kubo uthi uNkulunkulu wakwenza indlela yabo ibe nkulu ibe mshelelesi. Uthandazo kaDavide othi wakwenza ukuthi umgoda bamphele wona ungene bona. Asikuthi ikhamba baselukileyo ibophe bona. Uthi ngelosi kaJehova ayibadukhulu. Iqondile imthandazo. Umtshela uNkulunkulu uthi yenza indlela yabo ingahambeki. Uthi yenzile emshelelezi bese ukhumula amasondo ey'bona zakho mabehamba abahambe kakhulu indlela yabo isezandla zakhe. Manokuthi uNkulunkulu uyobabona nayisho nje itethi uNkulunkulu uyobabona. Mtshela uNkulunkulu ukuthi bambile imgodi bangimbele ngicela baphose phakathi emgodini abambele yona. Mina ngibe ngaphandle babuke sebephosekile bememeza bephosele emgodini ehambiwa yilo. Ungabi namusa sande sikusasana ungadaniselani nawe. Yesu lezi zizwe engichithayo phambi kwakho mina ngifuna ukuthi pastor into esihluphayo ilokho kunye sabuye safika kukho okushunyayelwayo basindiswe kodwa bangahlukanisi. Sebahlabelele babe lapha phezulu ngoba kwasuke kwaphela leyanto yokuthi oqedu kwamukela uJesu asakaze ngokusindiswa nokuhlukana nesono. Baphela abantu ababesakazana kwaphela leyanto ungathi udomu le ethi ngiyintombi nto yaphela leyo nto. Kwaphela into ethi ngiyinsizwa uziphiwa uhleli phezulu ufasiwe yaphela leyo nto. Yasenzela abantu abasindisiwe kodwa abajolayo. Yasenzela abantu abangahlukanisi abasindiswa bakipite. Kanti hayithi uyasindiswa awuhlali nendoda ongashadile nayo. Ma ishubeka ngokunyaka etandeni kaMpusela bonethembisa bese yasindiswa amantombazana amaningi sakhanselisha kwaze kwasa ekuseni. Kwasekuseni kwashawu 3 amantombazana omunye ubelethe ingane uthi ngicela nizame ngendawo yokulala ngoba namhlanje ngeke ngilale endlini enobaba walengane. Ngicela ningisize ukuthi awukodwa amadoda bazalwane mangabe sasithi lifikile sithi kufika insimbi ezinye sithi lehlaba ngikubanisa
isoka ngaphakathi ithi bengicela uphume ngifuna ukungena qoqa into zami uthi lo wesilisa manje uphumelana uthi njengoba sengisindisiwe ngeke ngiphinde ngingene endlini enomuntu wesilisa ngingashadile naye ngicela uphumele ngaphandle ukulinde emnyango ngizothatha into zami wena ubusukuyela endlini nakusikile madoda nakusikile wasamami ungaganiselani nabo thina siyaqitiyela sithi hayi kulungile phela-ke hayi-ke ngeke sisho cha ungaganiselani nalezo zizwe. Haleluya. Manje sishona amakholwa uyakholwa uza ukusho umuntu wakhe akufuna ukuhlukana naye sithi siyachaza udaba lwevangeli uthi understand ingoba wena ngapostoli uhleli nomyeni wakho phela lo muntu uyangithanda futhi nje sengikhulile uma sengasenze ukuhlukana naye sengoba yenze mnandi ngithole phakathi umuntu sengoba sengina ungaganiselani naso leso zizwe Jesus asiganiselani nje stop asendiselani nabo liyaphela lapho ngoba lithi baby ungabi nomusa naso so asiganiselani udaba phela lapho lonke omunye bekade ekhona enkonzweni manje sebeyahamba intombazane iphendukile umfana akaphendukanga
Awufunde kahle lelo vesi. Ngiyakubaphatha kanje. Nasi indlela enobaphatha ngayo. Ngiyakudiliza ama-althare abo. Kuyezwakala yini pastor? Into yokuqala niyodiliza ama-althare abo. Was Niphohloze izinsika zabo. niphohloze insika zabo. Akunengwana na. Akunengwana na. Lana sinengane ofayo uyafa ophila uyaphila. Uya ngakwesokudla noma uya ngakwesokhoba. Ayikho into ukuba phakathi nendawo. Ngoba sihamba nabantu abahamba into size sithi noma sibashadise. Sikhuluma into esingasijani ukukhuluma umshado bazalwane ngifuna nje ukukhuluma ngendaba yokuvuka kaLazaro. Ngoba yikho into ozoyikhuluma ngalo mshado ushadisana. Mana. Uthi ma esefile kufanele umngcwabe wazi ukuthi lezi zizwe ziyakwazi udaba lwakhe ziyahleka ukuthi ubani lo omngcwabayo ngoba besibuye sikhonze naye kuma-althare ethu basuthi wena hayi bazalwane sesayeka ukushumayela ngomuntu ofileyo ngicela nje ukushumayela ngendaba kaJesu ephendula amanzi ewenziwe yini usho emngcwabeni ngoba yikho into ozoyisho ngalo muntu ngoba uphela kwezinye izizwe. Jesus. Hayi. Sesiyakuphila ayikho into soyenza ngoba ubethubezile esontweni futhi ubesho ethi ukhoza lapha eChristian Center uyingane kazama kodwa futhi uyingane yabaprofeti uyingane yezangoma uyingane yenyanga kodwa futhi uyingane kaNzama. Hayi madoda siyochitha ama-althare abo siphohla izinsika zabo. Hosana, Hosana, Jesus. Kwanza nabantu babophe intambo ngaphakathi banqwabile futhi abantu bayakhona niyochitha ama-althare. Nifike izaleli niyawachitha ama-althare. Sibona ngapho nje ukuthi ifikile ifamily esizweni sakwaZulu lilethile ukhanya nenhlanhla enkulu. Sibona usitho ushushu ikhapho ayifilandi ikhapho niyochitha ama-althare. Jesus sana Hosana. Hallelujah. Qedela sofithwa nabeni madoda. Nibume o-Ashera babo. Nibaqume o-Ashera uNkulunkulu bakhona. Safa ngani yami safa ukhonza nabantu benezinto endlini zabo abayibekileyo banezinto ema-wardrobe banezinto emakamerweni abo niyobenze njalo o-Ashera niyobalunga o-Ashera babo onkulunkulu babo nibanqamulimpamo woze kalwa. Nishise ngomlilo izithombe zabo ezibaziweyo. Wagcina nini ukushisa mpostoli? Wagcina nini ukuthi la eChristian Center phenduka umuntu uzele ifutufutu zezintakade khonza kuzo ebezingamathemba akhe ziyashiswa ngoba basashisi iy'thombe ezibaziweyo. Sikhitha ama-althare woze Ngoba uyisizwe esingcwele uJehova uNkulunkulu wakho. akawulisho ngokunjani Uyisizwe esingcwele. uJehova uNkulunkulu. Ngokuba uyisizwe esingcwele uJehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba niyisizwe esingcwele uJehova uNkulunkulu wenu. Ngokuba niyisizwe esingcwele uJehova uNkulunkulu wenu. Ngokuba niyisizwe esingcwele uJehova uNkulunkulu wenu. Jesus. Hallelujah. Nisha
Ay, ay, ay. Kai, kai, kai. Nisizwe omzuza uso ugeyina kuprofita. Ay, ay, ay. Inzuzo okungcwele benu ehadini. Mani ngasamngcwelisanga uNkulunkulu phakathi kwesizwe. uJehova akazuzi lutho. Sanimhlobiso nje ohlobisileyo. Abantu abagqoka kahle bafike bapaka imoto eningi bangene babamsitho kodwa akazuzi uNkulunkulu. Ngoba uJehova usufiswa ukuthi nibe ngcwele. Mani ngcwele noma ningashumayele kodwa mani ngamngcwelisi uThixo ehadini. uJehova uyazuza ufike akhithelo azikhe kulento yokuthi ningcwelisile igama lakhe. Qedela sithambisana phezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomphakathi. uJehova akanamathelanga kini. Kanithembanga ngokuba nanibaningi kunezinye izizwe. naningekho khona. Awu. Naningengcono kunabanye abantu. Yena ngishumayezana. Naningekho ngcono. Bonani into enilwelwe uNkulunkulu. Nisesayithini, nikushetha, nisaya phambili. Akakwenzanga ngoba nini. Akanamathelanga kini. Kenga ubungono benu. Akanamathelanga kini. Kenga ubungono benu. Wathi uJehova wanenze njani? Kepha wanikhe Wanenze njani mfokasibili? Ubani onkhethayo? Usungaphenduka utshela umakhelwane ukuthi asiyikhethanga thina. Sikhethanga thina. Wathi uJehova wasikhetha. uJehova wasikhetha. Sikhethanga thina. Wathi uJehova wasikhetha. Jehova wasikhetha. Utshalela umuntu okhethwayo ukuthi sakhetha. Sakhethwa. Ushayishana uJesu kaPhostoli uthi angikhethanga mina. Kodwa mina ngikhethe mina. Angitshela umfowami ukuthi uJehova wasikhetha. Jehova wasikhetha. Uthi uJehova thina wasikhetha. Ngoba silana thina sakhethwa. Sathi uJehova wanenze njani? Wasikhetha. Nithi wasikhetha. Asikhetha. Madabasakata labarandesi. Wakhetha nisha. ngokuba naniyingosana kunezizwe zonke. Aha, shebrada silahai. Nanishani. Wathi wanenze njani? Wasikhetha. Qedela liyaphela leli. Kepha ngokuba uJehova enithanda Wakhetha ngoba angizwa kanti ayikuthi nini nathanda yena. Akunike nathanda yena kanti. Ngoba mase sihamba sicabanga ukuthi sanithanda uNkulunkulu. Sacontribute kulento esiyiyo. Cha, kodwa ngoba yena enithanda. Uthi wasithanda. Siyafana enkathakwethu. uJehova wenze njani? Nangokuba ebeyakugcina isifungo asifungela oyihlo, uJehova emkhiphile ngesandla esinamandla. Awu Jesu. uJehova wakhipha khona into akhiphela yona. Ngicela uye ukudla kusonto. Ngoba usofa ungabanga yinto owayiphumela. Ngoba njengoba sile nawe lento wakhethelwa yona. Ukhona into wakhethelwa yona. Lalela ngikutshela. Sonke njengoba nishumayela sesiyakhumbula ukuthi ngakhethwa uNkulunkulu. Sonke njengoba nishumayela sewuyakhumbula khona imicabango edlalayo manje kuwe. Ukuthi uNkulunkulu wangikhetha mina. Khona into edlala engqondweni yakho. Athi wangikhetha.
lithi iBhayibheli wazifuna uJehova uma ezokulanda wathi ngenza isethembiso ngifuna ukusibonisa wena wasethembiso okufanele sibonisiwe khona into oyisela kule kingdom khona into ufuna ukufa lapha mntana wengula wangena ngakuzwa okuphasa sonke ispace ngavuka empetheni amandla ngenawo ngahlala ngathi lalela kufa angakaqedi anandaba nawo kodwa timing ironke awulade manje akakaqedi uNkulunkulu athe funeka niyenze emhlabeni ngehle empethe ngawudonsa umzimba ungafumi ngihambe ngathi lalela kufa ngiyakuzwa uyacinezela ufuna ungiqedela angifuni ngawudonsa umzimba ngekhani ngaqhamuka epassage ngaqhamukela kumfowethu omncane wethuka sengiqhamuka ngiwumufi ikhanda ligobile libheke phansi lingakwazi ukuphakama ngathi wathi mayiqhamuka ngathi thandaza bafakwazi ukufa manje mangifi manje ngizofaka ishani ngakutshela wena ukuthi